uSenzo ingane kungenaphi uSenzo umakhelwane wami bafa emjondolo la engiqashe khona sure yabo umakhelwane wami ngesimo sokuthi ayikho into engayenzi uSenza ngayazi yeah wayinayo lilitho uyamazi uSenzo lengikhuluma ngaye ngami introduce ukuthi uSenzo lo umngane nami esikhule naye esisuka naye kuphi sayesafika naye la yabo ngaphelelo umsebenzi bafo ngabuyela emakhaya esho yeah uphelelo wami umsebenzi ngiyabuya akuphelanga amasontwana nje lilithi usemithi selimithi nje ulilithi yabo bangayinaka ke lonto because nami ngathi akuphelanga ngangikade ngimkhumbulo owami lo muntu yabo ngathi ngifika nje ngashaya 1 ngashaya 2 insuku ilandelana yabo shuthi wathola le ndlela ukuthi ekwazi ukungiconvince kahle ukuthi ekutshela ekwazi ukuthi sengisulele ngale ngane yabo ayifani nami neze ngisho kuthiwa ukuvezela isithombe sayo ingane lapha yana ikhona nginazi ingane bafa engaphambilini uyazazi ziyafana nami manje le ayifani nami nabantu bayashe nami futhi ngiyakubona ifana nabani akafuni ukuvuma ifana nabani ifana noSenzo leyangane akuyona ingane yami leya leyangane akuyona yami lilitha yabo manje uveza le ngqondo yakho ukuthi ungwaku leyangane akuyona yami uyakwazi kahle ingenaphi apho ngisuka khona ingenaphi imvalami ingenaphi uvela ungiphakamisela umoya kanje lento engayifuni uvela ungiphakamisela umoya kanje andazi noba sithetha ngomntana noba sithi uyabona wena ndunyanyisa wena ila magama akho bafe ngawafuni lawa libele wakhuluma kanje ila magama engawafuni lawo lithi ukhuluma kanje akangihloniphi anyelwa inzula myekeni nginzula mina manje senginzula manje babunge yiyo ngengenajwabi kaloku awazi bakuyayiwe entabeni kodwa mfethu nawe hayibo awusikile ngane bafo ngisikile mina ngikhulelele mina emakhaya ngisikile uyaxoka oh uyaxoka uzama ukubukwa ngami lapha ngwabantu ishingane ukuthi yakuphi yakho okay lelethi nansi indaba esixakayo eyaba ingane eyakhe ngempela ubafo noma wena wathi determine away walala noSenzo uma kuukuthi futhi ke mhlambe ulokushona le nale njengoba ebhalele thina ufuna usiza ngani so njengoba ufuna usizo sina singama offerisha nanokuthi ayokwenza iDNA asinankinga ukukhokhela izinto ezikanjalo khona azokwazi ukuthi ingane kabani iDNA ayinyanzelekanga mothi ayinyanzelekanga what do you mean ayibalekile truth ayibalekile Manje uSipho uSanele bengekho begodini and nasemsebenzini begqithiwe so ebengaphangeli into ophangelayo umngane wakhe